lezi ngane nemali kakhulu zikwazi lezi ngane ukungena ziboshwe nesibhamu ziphume nesibhamu. Sekupotshuka ivoice note yomunye oyilunga le-West Gang osekhethe ukuba yimpimpi yamaphoyisa echaza ubungozi balezi zingane nokuthi basebenzisana kanjani namaphoyisa. U-Station Commander waseNanda hayi indaba yakhe kusamele nithi ukuyifakela amehlo mase nje ku-Station Commander waseNtuzuma ne-Station Commander waka-KwaMashu. Hayi laba bantu angibazi ukuthi mina lezi ziqu lazo ekuthiwa banazo ezani, ngoba laba bantu yonke into eyenzakalayo kuze leli qembu likhulu libe lengaka from the scratch bayazi ukuthi kwakwenzakalani. Yibona abaziyo bonke izinto abazaziyo labantu laba baphezulu. Kodwa meke wathi uyasiphazamisa lezi ngane zizohlala ikwazi ukuthi ubani, zizothola ukuthi ubani owenza zonke lezi zinto. Ngingacishe ngafa ngibulawe izona lezi ngane zingibulalela ukuthi seziyazi ukuthi mina kuthiwa ngiyazimpimpa ngiyimpimpa. Lezi ngane nemali kakhulu, ekubeni nemali kakhulu zikwazi ukuthengela iphoyisa. Lezi ngane zikwazi ukuhambela ngevan lamaphoyisa ebhalwe ibranch yakhona leyo ndawo. Zikwazi ukuswenkela ngeemfomu zamaphoyisa. Zikwazi lezi ngane ukungena ziboshwe nesibhamu ziphume nesibhamu. Nami ngomunye nami wabantu abakecishe bafela into engekho, bafela amanga. Ngingalahlekelwa umfowethu, ekulahlekeleni umfowethu kwangimele butsanele ngingene kule mkhakha lo yokuthi ubhuti wami bewuhamba. Mengingena butsanele kulento ngifuna ukuyibona ukuthi lento kanjani. Hayi ngase ngibona manje hayi lento le inzima butsanele. Hayi ngase ngiqhela nje butsanele. Ngiqhela phela nama angifuni nami bebone babona. Ngase ngithi ngiyazimadanisa namaphoyisa. Ngithi phela ngifuna ukubachazela ukuthi kunento eyenzeka kanje endaweni nokuthi. Hayi abantu bomthetho ke bangayidlala indima yawo kwabe yibona bangibulalisayo. Ungibulaliseni kwabo nabhutsanele lezi zinto lezi ade bezenza labafana. Isikhathi esiningi bebezenza bengitshela. Isikhathi esiningi bebezenza ezinye zazo ukuthola ukuthi nje siyazi kunama group chats nje esiba nawo mhlawumbe izinto ezixoxwayo. Meke ngathatha ama links lapho ama voice notes ngawahambisa ngaba reports endaweni ukuthi kuzofika kwenzeka into ukuthi amaphoyisa asihamba ngicela